umshado wasesontweni bafowethu awuwona umshado ophelele, awuwona umshado o100%, u20% umshado wasesontweni. Abantu abayeka ukuthi uma beshade esontweni bese bacabanga ukuthi sebenza izinto ngendlela efanele. Kunomuntu okahambe alobola qede, uma seqedile ukulobola meshada ahamba esontweni ayoshada esontweni, ufana nomuntu ongenzile lutho. Uma kuwukuthi usashade esontweni okwazi ukuthi awukakenzi lutho. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, khuluma kokuthini nezinto, amavasha abahlosile bathi uzokhuluza ukhokho bewe. Asisakwazi ukukhuluma nogogo, bunga yezinto wewo. Siyakhuleka kunina abakhulu, hayikhona bogogo nomkhulu. Igama umfoka mbanje ithisa simbiza ngonduna kandaba. Hayikhona yasuke yahlala, impungu sihlephlela ulwazi. Izinto zaqala zakhanya nenkinga zaphela emphela njaba. Isizwe kithi siyakhala, sekhona nenyanga zamanga. Izinto sakithi siyahamba engathi sekhona abafundisi bamanga. Nina bodlungwane kandaba, udlungwane lombelebele olwadlunga emanxulumeni kwaze kwasa amanxulume esibekelana. Nina bakanodume ehlezi kaMenzi ngeyimpunga yesintu ngiyakhuleka umhlaba wonke nasendaweni zonke la kuhamba kufikele khona umfanekiso oqoshiwe. Mawukuthi umusha ke kule channel ibizo lami ngumlekeleli umfoka mbanjwa. Umshana wakofuze fulele uMashiya Mahlangatha azoshumayela. Umzukulu kaMdumo igaba elimabanga likaThumbula Tshatatsha uTshatatsha kaPheshe. UPheshe kaMaguyane uMaguyane kaVaphi uVaphi kaNokhonjwa. Amakhehla ke lawa akofuze fulele la kwagcitshwa khona inkaba yami la kusekeleke khona impilo yami mina njengempunga yesintu. Njengoba nazo ukuthi impunga yesintu umfoka mbanjwa kodwa ngingumshana wakofuze fulele. Uzokhumbula ukuthi uma abazali bakho bengacacile futhi uzalelwe komalume bakho wakhulela khona komalume bakho, into esuke ikuhlanganisa nesibongo sakini ukuthi uyigazi lakhona, uphume esendeni lakhona. Kodwa isisekelo sakho nesibongo ekusuke kufanele ukuthi usisebenzise ngokomsamo isibongo sakomalume bakho. Nami ke ngiyimpunga yesintu njengangihleli la ngikhuluma ngembethwa amakhehla kofuze fulele oMashiya Mahlangatha azoshumayela. Iwona akukhulumayo ngami, akhuluma zonke le ndaba engisuke ngizikhuluma. Mina ngazilutho ngoba ngisemncane kakhulu. Kodwa izinto engizikhulumayo okanye izinto eziphuma kowami umlomo zizinto ezindala kakhulu. Ingakho ke ngiyimpunga yesintu. Umkhulu Ngcobo akumina impunga yesintu. Omunye umuntu angabuka mina mhlambe angibone mina kufanele angeye. Kanti impunga yesintu akumina ikhehle lingembethe, mina ngumlekeleli igama lami. Angikho ke kodwa lapho la ngikhona bafowethu ngike kutheni kunezinto eziningi ezimkhuba othola ukuthi lezi zinto ezimkhuba sesizenza isiko thina njenganabantu. Kunezinto eziningi ezimkhuba esithi masizenza uthola ukuthi thina sesicabanga ukuthi ziyisiko kanti azilona isiko. Kodwa kangifuni ukuthi ngithinta izinto eziningi ezimkhuba. Khona le engifuna ukuthi ngiye kuyona. Le ngifuna ukuya khona bafowethu ngifuna ukukhuluma ngokushada esontweni. Ukushada esontweni bafowethu kuwumkhuba. Uma ushada esontweni yazi ukuthi wenze umkhuba. Izinto ezimkhuba bafowethu esizenzayo akufanele ukuthi sithi mase sizenzile bese thina sicabanga ukuthi leyo nto isiphelele. Isuke ingaphelele. Angeke ngikwenzele umfanekiso. Uyahamba wena uya entabeni uyokwenza into ethile entabeni. Umkhuba lo osuke uyowenza. Lo mkhuba osuke uyowenza entabeni kusuke kuwumkhuba wokubhulula kolithile osuke ulubona wena. Uhambe mhlawumbe uyolwandle yokwenza ilathi. Umkhuba loyo. Kodwa lo mkhuba umkhuba osuke uzokusiza hayi ukuthi uma sewenze ilathi entabeni usuke usuqedile. Ingoba kusuke kukhona isimo esithile obhekene naso esingakuvumeli ukuthi uhambe uye ekhaya uyolungisa leyo nto. Bese wena uyahamba ke manje uyogila umkhuba ukuthi wenze le lathi entabeni wenze le lathi olwandle. Asikuveze lokho ukuthi leyo nto iwumkhuba. Ukuzingabi umkhuba idinga ukuthi uzoyenza ekhaya kwisisekelo sakho kumsamo wakho ekhaya.
Kodwa ke lo mkhuba engenza ngawo isibonelo umkhuba omuhle ngoba uyakwazi ukuthi ukulekelele ekutheni izinto zakho zihambe kahle. Bengingekho ke lapho. La ngikhona ngifuna ukukhuluma ngokushada esontweni. Umshado wasesontweni bafowethu awuwona umshado ophelele. Awuwona umshado o100%. U20% umshado wasesontweni. Abantu abayeka ukuthi uma beshade esontweni bese bacabanga ukuthi sebenza izinto ngendlela efanele. Kunomuntu okahambe alobola qede. Uma seqedile ukulobola meshada ahamba esontweni ayoshada esontweni. Ufana nomuntu ongenzile lutho. Uma kuwukuthi usashade esontweni, okwazi ukuthi awukakenzi lutho. Umshado wasesontweni uwumkhuba. Awuyona into yethu yesintu. Uma ushade esontweni kodwa nembatha nomuntu oshade naye, uma nike nembatha nje nalala nina nobabili, icala lele ethongweni, icala kumkhulu womkhulu. Umkhulu omkhulu akakudalanga ukuthi abantu bashade emasontweni bese emva kwaloko kube ukuthi izinto sebeyazenza nje, cha, akakudalanga lokho. Kodwa umkhulu womkhulu indlela ayidalile, unike umuntu isiko lakhe. Umenika umuntu isiko lakhe wamsekela ngalo ukuthi kube yilo elimsekelayo, kube yilo alisebenzisayo ukwenza zonke izinto ekufanele ukuthi azenze. Uzokhumbula ukuthi uma kuqala kwakhe ubuhlobo akiwe esontweni, kodwa kushisa impepho kini bese abakhongi bayaphuma bayiboka ntombi. Uma bephuma beboka ntombi, lapha boka ntombi inkomo ziyabika ukuthi nazi inkomo ezisuka ekuthaneni. Lengane yale ekhaya izocelwa kube iyovusa umuzi. Owesifazane kudalelwe ukuthi asine emagcekeni okanye sigcawini saboka ndoda le ayoganela kuyona. Hayo ukuthi ahamba esontweni. Uma nisakwenze esontweni aningakabi nalo igunya lokuthi ikhululekani seningembatha qhamuka umntwana. Akufanele ukuthi wena njenganensizwa ngoba nabo usushadile esontweni usucabanga ukuthi lona wesifazane seningembatha naye. Khona umuntu othola ukuthi ufike lo muntu lona lobola qede. Uma selobolile waqeda besathi uyahamba uyakoshada esontweni. Uma seshadile esontweni besathi hayi sesingakhululeka, sesingakwazi ukuthi sembathe, sesingakwazi ukuthi sithole umntwana. Hayi lo mntwana ozomthola moshada esontweni kuyicala lokho. Ngoba umshado wasesontweni umkhuba, angikhathali noma ngabe yiliphi isonto. Uma usashada esontweni awukakenzi lutho. Esontweni uma ukuthi usukushada khona, usukucelelwa nje ngokwasesontweni, ngokwalenkolo okholwa kuyona, okuwukuthi uma usuhamba uye ekhaya uyokwenza umgcaco 100%, hayi lo 20% wasesontweni. Umshado wasesontweni awuphelele, uyashoda. Akufanele ukuthi wena uzitshela ukuthi usuqedile moshada esontweni, awukakenzi lutho. Kusuke nje lapho uzocelela ukuthi izinto zakho zikhanye njengoba nje usulobolile waqeda. Nithola abantwana kungabibikho izihibe, nisuke nizothandazelwa. Uma inyongo ingakabibikho, lo mgcaco awuphelele. Uma lona wesifazane ingazange ibebikho imbuzi ezomkhipha, kube khona imbuzi emngenisayo afika aqhoyiswe, ayikho leyo nto. Ngiyaza kuzwakala kahle ngoba iningi labantu lishade esontweni. Kunokuthi uthathe le mali le uhambe uye koyimosha uthenga iveli yonke leyo nto, akuthengwa imbuzi kini. Uthenga imbuzi ngapha, umngenisi uthenga inkomo, umqhoyise. Kungabibikho konke ke lokho kunye. Kodwa lapho okwazi ukuthi wena uphelele, ucace ngokuphelele. Lento yemshado semasontweni bafowethu ingakho kubalekile ukuthi siyazi ukuthi nje iyefana nento engekho, imkhuba. Noma ingasekelwa kanjani ukuthi ikhona ngokwasesontweni, hayi ngokwakini. Emagcekeni akini abahlangene nendaba yasesontweni. Abahlangene nendaba yasesontweni. Lokhu kwesonto sukukwenzela esontweni ngoba naku usonto akhona. Akuhlangene nakini ukuthi ngoba naku usushada esontweni. Ikini sekufanele ukuthi ungalihloniphi. Ngoba iningi labantu lihlonipha kakhulu amasonto abasonta kuwona. Bakhohle ukuhlonipha amakubo, bakhohle ukuhlonipha amagceke emiza kubo.
uthola ukuthi umuntu uzothi mina ngoba naku ngiyasonta ngifuna ukuthi esontweni mangishada khona ngifike ngimboziwe kusho umuntu wesifazane afike embozile ebonakala ukuthi uyintombi uma eseshadile esontweni bese avela athi abalale nendoda yakhe athi esefika bokandoda usefika kasaphelele nayo indoda uthola ukuthi lona wesifazane ngoba naku besazoshada esontweni ayinankinga imgcinile imgadile kahle usayintombi nto ngoba nakufuna abashade esontweni kubonakala ukuthi bashade beyintombi nto emva kwaloko mase beshadile esontweni bese emva kwaloko uvela uyembatha nalo abuthatha umntombi bakhe usuyamona manje ngoba wena uhlonipha kakhulu isonto kunokuthi uhloniphe igceke lakini lalela ngikutshela into ebalekile akulona isonto kodwa into ebalekile igceke lomuzi wakini lona wesifazane njengoba umhloniphile washada naye lapha esontweni ephelele wabusumona wena ngesizathu sokuthi usushade naye esontweni uma usuye emagcekeni omuzi wakini ithongo lakini lokunika icala kusasa ngoba wena uhlulekile ukulihlonipha uthatha isonto walibeka phambili kanti bekufanele uyibeke phambili igceke lomuzi wakini lo makoti ozomthatha lona kufanele ukuthi angene intombi emagcekeni omuzi wakini akuyena umfazi wasesontweni kodwa uzoba umfazi wakini umfazi osemagcekeni omuzi wakini labe ngikhona nje umshado wasesontweni bafowethu umkhuba umshado wasesontweni noma ngangezwakala kahle kodwa kuyiqiniso into ezongifakazela ukuthi ngempela lento engiyishoyo isiminya uyazi nawe ukuthi manishade esontweni kuphela makutholakala ingane udingakala ukuthi iyokhishwa konina lo nawe wena wesifazane ithongo la ushadele khona likubona njenganomuntu okipitile likubona njenganentombi emagcekeni omuzi wakho kusafanele ukuthi uyokhishwa kini uzokwamukelwa ngapha ungeniswe umshado nje wasesontweni yazi ukuthi wena lapho usuku uzocelelwa usuku usazokwenza okwesonto hayi ukuthi sekuphelele akuphelele kusuke kusashoda kakhulu naye enye into futhi engifisa ukuthi ngidlule kuyona lento yokuthi wena nsizwa ulobolile manje waqeda kodwa manje usuyahamba uyoshada bokantombazana nithatha leyo ushada kanjani bokantombazana yonke leyo nto izinto ezimkhuba yonke leyo nto imkhuba yonke leyo ekufanele ukuthi thina sizukulwane siphile enkathini yanamuhla ngoba sesiyazithola izinkulumo ezisibekelayo ukuthi izinto ezifana nalezo ziyimkhuba umuntu wesilisa akashadi bokumuntu wesifazane kodwa umuntu wesilisa into eyenzakalayo usinelwa yena ohlangothini lwakhe usinelwe emagcekeni akubo kube khona isigcawu esizokhonja ukuthi nasi isigcawu asina kusona akufanele ukuthi wena njenganensizwa uhambe manje uyoshada bokantombazana ngoba naka inkolo mhlambi iyona esho lokho izinto lezi bafowethu zenkolo zimkhuba izinto ezihamba kahle izinto zesiko lethu thina njengabantu abampisholo asiyeke bafowethu ukuthi sihambe soshada bokantombi ushada impela bokantombi yenziwe lani leyo nto akufanele yenziwe leyo nto imkhuba yonke leyo akufanele ukuthi senze izinto ezimkhuba ezizogcina abantu bezibona uma bezibona zonke lezi zinto lezi bese kube sengathi seziyisiko kanti azilona isiko nalento yokushada emasontweni leyo nto bafowethu iwumkhuba angisho ukuthi abantu abangakwenzi bangakwenza kuhle ngoba basuke becelelwa ngokwasesontweni kodwa kumele bazi abantu ukuthi uma ushada esontweni akwakenzi lutho uma ushada enkantolo akwakenzi lutho umshado wakho kuzuphelele kufuna ube semagcekeni walomuzi wena wesifazane oyoganela khona wena nsizwa kufanele ube semagcekeni omuzi wakini kufanele kube khona imbuzi ezomngenisa lo wesifazane kufanele kube khona imbuzi ezomkhipha kube khona inkomo ezomqhwesa ngayo emagcekeni omuzi wakini uma senze njalo bafowethu ingane sozizala ngeke sizale ingane ezoba nenkinga eziningi ezoba nenxushunxushu eziningi ekudingakala ukuthi azilungisele thina zingeke zisakwazi ukuthi zisilungisele lento ke ukushada emasontweni bafowethu kusukela namuhla asiyazi ukuthi leyo nto iwumkhuba
uma usenze yona uyefana nomuntu ongakenzi lutho usuke ukwenza ngoba okwasesontweni lakho isonto lakho likufisela izilokotho ezinhle ngalendlela osuzoyithatha yokuthi wena wesifazana usuyakoshada wena nsizwa usuyasinelwa hayi ukuthi kusuke sekuphelele akukakapheleli uma nizokwembatha senishadile esontweni nenza icala nidinga ukuhlawuliswa ngoba okwasesontweni akubona kwasekhaya angageqika amagula ngoba ngemuka uma kukuthi lenkulumo mhlawumbe uyizwanga kahle ngizongixolela kodwa konke lokho besikusho kuyisiminya uma kukuthi futhi khona la nifisa ukuthi sithinte khona la kuma comment nizophawula ngimpunga yesintu ngobe sengibuya ngizophendula la kufanele ukuthi ngiphendule khona ngizojobelela la kufanele ukuthi ngijobelele khona asibonge kakhulu ke bafowethu ngokunubukela umfanekiso oqoshiwe uma ukuthi uyazidinga incwadi esizilobayo njengempunga yesintu uyakwazi ukuthi uzithole ikhona incwadi esihloko sithi sithini isintu amava ahlabahlosile uyokhuluza ukhokhobe zontathu ziyatholakala ezitolo zakwa Adams and Greeks uma useThekwini nasemgungundlovu uma ukude nale ndawo ukushayele zona inombolo lezo lokuzibona dlula la senza inhlelo zokuthi sikuthumelele zona zifike kwena qathatha omunye umuntu ke mhlambe uyadinga ukuthi achushiswe kwezinye zezinto ezidinga isintu sethu thina njengabantu abampisholo khona umsebenzi mhlambe ufuna ukwenza khona into ongayiqondi ithinta impunga yesintu wenze appointment yakho nizohlala phansi nayo emphelandaba ikucubungulele lolo daba ofisa ukuthi ilicubungule ikunikeze lo mhlahlandlela ofisa ukuthi uthole ngiyacela ke bafowethu ukuthi niqhubeke nisubscribe ku channel yethu enkulu Impunga Yesintu TV bese sithi nje impunga